hayi imoto zosikweba into engenama airbag uyibuka nje. ukuthi umuntu oyisitha lona kodwa ngibonga into asho ukuthi ngistabalo ngoba bezodliwa indololwane kodwa yiwo madoda yabona ngempela bafowethu hey izinto ziyajika izinto wawazi ukuthi impela sinanga masonto ngibona nanga masonto la ubemba la la masonto nanga masonto ubemba la driverwa isitha yena bafethu asiphephile phethe induku ngapha uyasithatha siyofika siphephile la siyakhona kodwa lokho sithi okunye ukuthi mana isipholile mbuzeni usipholile ni love bite abekwe yona hayi ukashaya isipholile ni love bite online lapha abantu isipholile ni love bite hayi obekwe yona uhlele kulento lo muntu uzosela wala kujima kawe ngiyisho lento uba ayi ngabo futhi la muntu uzokwenza mina kanti ifoni ngaba beza 2 masonto kade wenzani mina ngenza ngani siboleleki khabo papa futhi ihlala ubona usudlulile hayi ngeke shilisi shay on goal manje ubalo futhi ihlathi kodwa udriver kamnandi hayi ngeke mncunga osabisa ngasitshela okunye hayi imoto zosikweba into engenama airbag uyibuka nje ayi ngaze ngakhwehlelo hey babo imntanga wayibuka la shosho imoto zosikweba into engenama airbag uyibuka nje man intanga wayiphi yona noma masithi into eqothwa ngathi hayi bongo lutho nomona intasha bingana number plate le moto lutho hayi ngitshela mahasha hayi uqo home semazi qo mana kati imbali iyethi khona nje nemoto eyisekeni phela yintsha ke nesandleni uyazi into entsha kuyindala kwabanye usho ukuthi ke ifont leya yazi lento ifana nani lento sikweba macingwane yazi ifana nani lento ibonus le yakaqala ifana lento yezwane imali le ayitholeke ephumile le kuyinani utophathe la book le muntu utophathe la book uphethe lo book bana uyayazi into entsha indala kwabanye lethi ifana nomuntu osifazane wena uzababushe uyazi into entsha kuyindala kwabanye uzababushe awu angifunda lo ngomzala umzala uzophendula wena hayi mina uyazi into entsha indala kwabanye awuthandi hayi phela makukhuluma ngawo kabi awuthandi wenyanya Ora. All right. Uzukhalele lo muntu uthi akalahlahla wayeka kanjani uhlangene kanje okay azoyifaka kodwa ngiyifuna lento kaSigwebo abavaka kaSigwebo uSigwebo unominate yokumasat number fethu asimfisela inhlala hawu usakhona masat hawu usakhona balo shalo uthi mana lebo hamba ngayo iwutanga abasathi hawu usakhona masat ma lento eyindoda isekhona awukhobo senzele imali kahle cha no ngiyabona nje awulethe indondo mina ngithi yaxoshwa nawe nje uyaphuma emsakazweni kwakuphela kwayo hey kodwa uyabona yini ukuthi kwangisiza uxoshwe emsakazweni
ngidludume ngangacabanga ukuthi uyokudla ngoba ngisangisathithibela nokhathide lapha ongokhathide kuNkulunkulu manje nje ushiye phansi lapha ewema uthi uphuthuma ukuthi uyasebenza ebusuku uyangena ngo6 Chusa uzodlala inkonzo kushaya u8 nakho hayi no umkhaya wami lo hayi busukumoloza hayi umkhaya wami usukumoloza kahle hayi umkhaya wami angifuni ngomkhaya usukumoloza umkhaya ngithanda kabi umkhaya kade elwa lapha emini nje lapha kuphi lapho yini Jacob ethini